Fundisa wona abantu abangithathile ifoni. Yilabo bafana laba ungafi. Manaka sambe mfowethu. Shiya lento phansi sambe. Manje ufuna ukufaka enkonzweni sikhona. Yes. Sibe amakhono. Liva sister lakho. Liva last week. Ngiyamakhaya. Le. 32. I was like, welcome to my cassie feder. This is Mambisa. And I really lost everything. Don't I solve it? Ngisaphinde nginikeze mina abunyawo pepoya amathurana. Nyawo pepoya lana uyafika ungicela 200 uthi yami mangicela 200 so. Nami ngoba ngiphethe izinto zami ngashiya ifunda. Ngahambe mangisithela ngale ngiyazi ukuthi kunemali yami ungishiya ngayo. Mangisithela ngalo ngithatha 200 mangibuya ngapha ifoni ayisekho. Phone ntwana. Manje awungeke umkhomba umuntu wakhona. Nyawo yabaza abunyawo bayagijima ngizomthola lapho lo nyawo lo. Asele ngathi yazi lapho ngizombona khona ngizombulala. Lese lethi phone. Khulumile lento nemali mwakhe. Nikhulumile? Yeah, sikhulumile. Malume. Ngafike ngagadla zangibamba zakhala ngagadla zaphuka abathula basaba bahamba bekhala bancama. Hayi, singifonela umfundisi. Sho stop. Mfundisi. Akhuleka ngakhohlwa mfethu. Inkinga manje ukuthi ziningi izinto engimele ngizenze la ebandleni. Konke kukimi uNkulunkulu kuthiwa ngimbike phela manje. Bafuna ukumbona nangamehlo. Ufuna ulethe lento lesizokhuluma ayilento yakhe kulokungishanga isikhathi man. Or ngifuna ngithola omunye umuntu. Ngathi wena lento awuyifuni. Hayi phela hawu esikhulumile ngithi ukuthi mina kumele ngithole okusaphephanyana ukuthi hawu lali ibandla lami lithi ukukhula nalo livele o-TV. Mara mfundisi uyazi man ngakuthembisa man. Wathola lento mina ngizogaya izinto ezimnandi umnikelo amanzi amancane la kimi uyazi. Mara mfundisi mina ngizogcina Mana musu dropa phela ngithi ngisakhuluma. Qale yami omnikelo mhlambe nami ngathola ngajabula nje nami ngifane nawo. Awona isijabulisane nje kahle kahle. Hayi alright. Sozozwa ngami ukuthi ngithini. Nami ngizozwa ngawo ukuthi uthini. Hayi masikhuleke ebandleni. Amen. Hey. Ingane. Mali. Asizoba inkinga. Kanye nomama futhi ungane. Hayi. Asizoba inkinga manje. Hola, güey.
ya ndoda yona yazi inkinga ngantwana ukuthi le ndawo phela ukuthi ngiprekisile uyabona manje ukuthi phela singidinga imali angazi ngizithola kanjani ithi ucheck imali hawu ndoda buya la usekhuluma akesho uthi kimi ufuna imali mele sihlezi sibamba abantu kunzi mina kunzi indlela ezisiphilisa njengoba uthi wena manje ufuna ukwenza indlela yakho njengoba uthi uprekisile kodwa ngakukhuza ukuthanda amantombazane uprekisile khona beqinisile bami inkunzi lento ukuthi sohlezi singabo mahlalela sihlale la singayenzi next wena uhamba ukuze ugcine usipatise la ilokuthi uthanda amantombazane ngaba ngoba wathi sibonga wathanda amantombazane ungeke usipatise sibami inkunzi ndoda hayi qinisile hlezi ngirayi olufana ndo nayi imali umuntu lapha phezu kwemoto ibhari futhi phezu lendlela yakho ngesofile vele sizima bami kunzi siyagijima magijima angeke sibamba ingane awunangu khona lapho usibuse sizoyilandela crash ingane awusibatela sakho Mfana usungikhomba ngenkafula kufake manje sithi kwenze njani ngiyisithale wena kwazi sisola ngale nto yenza wenza kanti manje ngiyabuyela ngisakulandela into yamathongo yeba ngicanga ukuthi ungashanisela unongoloza mbani bani ibuze umbuzo uyakhonza na ngiyakuphatha noma anguzwa khulumela phezulu manje wena shit usakhulumela phezulu phela ungasuke ngicishe phela manje uthini kusiza mfana utshele nomngane wakho ezela azokhona noma ngiyakuqedela ke manje siyavumelana Usando njengekamera zokufukamela mihla yonke kweyami dali uyimfivili thungabeni uzohlala wedwa ngiphethe usando njengekamera zokufukamela mihla yonke kweyami dali uyimfivili thungabeni uzohlala wedwa. Let me tell you this mntana umuntu ungenza ngifeel happy njalo njalo uthando lwakho lufana nomlilo liyavutha mama ekhaya bathi uyangihlanyisa phela wena yasho bafethu it's your boy Showstop ngiphathile stuff esimnandi la ngiphethe ibrand ungafika usisonke ngicela nisupporteni bafethu nisithimeleni le brand manifuna leskipper ona le number ibhalwe la phansi nifonele sokhuluma nani kasho zokufukamela mihla yonke kweyami dali uyimfivili thungabeni uzohlala wedwa ngiphethe usando njengekamera zokufukamela mihla yonke kweyami dali uyimfivili thungabeni uzohlala wedwa uthando unikalo nankosazane ilele ngilofisa emsebenzini